Sanibonani-ke emakhaya. Okhulumayo uDokotela uNosifa. Bafowethu, ngithi angidlulisele nanku umyalezo obalulekile. Uma siqala uDisemba kusukela nje ngomhla ka-1 kuya kumhla ka-31 sine special la ekhaya. Sine special bazokhumbula kahle ke abanye ukuthi ngonyaka odlule sike sasenza lesi special. Uma sisenza kwase kuphoqa ngenxa yabantu ababekhala abaningi ukuthi bebengakabi nazo imali bona ngaleso sikhathi sokuthi basivakashele noma bengakatholi ama-off noma ama-leave wabo engakafiki ngaleso sikhathi. So base becela ukuthi bacela si-extend esalonyaka ke bakwethu special